Yebo ke muhle kanjani? Ngiseleje bumper la. Legends baba. Ngumntwana wedlozi mina ngenziwa kanjalo. Ubanika umntwana wedidi. Ningazosijwayela kabi nina madlozeni. Mawuqeda kubuka le video, hamba ubeka amanzi ugeze. Asakhamba kahle. Ubone slender ka all white. Nkare extension. Who are you? Who are you? Who are you? Who are you? Manje uthi uNkulunkulu ayeke bonke labantu abagula abasebhedlela afunele wena nje umshado. Uyebona uthi special. At least I'm broke, Nkosi yami. Some people are pregnant. Hey. Sorry bhuti ulayini omndeni wodwa lona. Uphi kulayini wabantu abakubuzile? Awu bhuti. Sisawuyekela ukuphapha ungiphakele ukuzongijwayela ngapha. Showcase. Asibati. Special matter. Tona yam, kuru, tona yam, simba mina, tona yam, so phumelela, tona yam, simba mina, macala ngithi hamba nami, hamba nami, kulendlela